Unani-ke manje lona? Hawu, Nana. Ngithe ngiyaxolisa kade uyongixolela nini? Xolele Sakhile. Hayi, awungangixoleli. Kade kubhekile manje ngiyakufonela uliphendula ucingo lami uyazibi ngikufaka lapha ekhukhwini. Kahle kahle ungitshela ufuna ungiyaxolisa kanjani? Ngihambe ngiyozama ke lo ngiyaxolisa ke phela kubonakala ukuthi ngizimisele ngokuxolisa la kuwena. Ngixolele uxolele kodwa ngisho ukuthi ufuna sibuyelane. Ngoba wena ukwazile ukuhamba womithisa umngani wami. Wazi kahle ukuthi umngani wami. Okwesibili, ukuba ngitholanga ngalento ubuzongazisa nini? Ubuzothini? Ubuzoqhubeka naye ngithi? Ngaqeda. Ngifuna uqhubeke naye. Ngifisela inhlanhla futhi nobabili. Anginawo umona kodwa ngifisela inhlanhla. Qhubeka naye. Ushiye mina. Nana mina ngiyakuthanda mina nana. Angisungidakela. Ne. Ngilalela. Uyangilimaza. Nana angikwazi ukulahlekelwa uwena. Nana buka la. Njengoba unje njengamanje yimi. Umuhle njengamanje uyaglowa yimi. Yonke into nawo njengamanje imina. Yonke into ngithi yonke into oyigqokile oyiyona yimi. Awukwazi ukuthi ufike wondliwe yimi sonke lesikhathi lesi then tukutuku usuhamba nabanye abafana manje. Akekho umuntu engifuna ukuthi akuthinte wena. Engathi ungathintwa yimi kuphela. No wonder uma wakhe nginyanya. Ngiyeke. No wonder futhi ubaba wakho akuphika. Futhi wayibanga ukuthi uzoba ilabisho wona. Ngiyeke Sakhile. Ngiyeke. Yazi ngicela ukuthi uma wakho waphumelele ekukubulaleni, ekukulengiseni nokwenza. Yazi lo muntu wafika Nkosi yami wayo waba ingoma yayona. Ngoba manje isiqalekise empilweni yami. Ngithe cela ngiyeke. So yona into oyibona ngiyiyona leyo mina. Ubona amaphutha ami kunezinto ezinhle engikwenzele zona. Shuthi mina ngiyisilima kuwena. Bengikuthanda. Ngikuthemba. I did everything for you. Sakhile ngiyeke. Manje ububambo lwami wena. Uma kuthi ngeke ngikuthole akekho omunye oyokuthola. Ifa! Nenzani la? Ah, wena into ebhedayo. Umfo kabani yena lo? Oh, my sister. Boshiwe. Boshiwe kakhulu kakhulu kakhulu. Uboshwe ngale ndlela. Boshiwe. 10 triple.